Wena yini manje? Manje nizohlala la imini yonke nje nibhizi ngigigithana nefoni into enizoyenza le. Hlale nje ngigideze nefoni ningenzi lutho, Magic. Uthethelani? Ayawuthola intombi manje futhi awubeka awuthola intombi. Ningibukani? Vele kumele ayithole intombi. Magic, udlala ngawo Star. Uright ungenayo into. Uzomela ukuxolisa impilo yakho yonke. Jesu! Yini nabukani uzongumela ukuthenga idatha eqedazini. Magic, uzongumela ukuthenga i-airtime qeda ungafonela. Amantombazana ayinkinga. Uzongumela ukhokhe rent yala angahlali khona. Jesu! Bawuthu, wozani la sikhuluma kancane. Lalela, umuntu mekwathola intombi ngesasiphi imali. Yabo lapho uqinisile lapho uqinisile. Magic. Nithini? Nifunani? Sacela usiphi imali. Oh, okay. Awe ngibona ukuthi hlangana malini la. Lapho iyalunga yini. Njengoba ngino 200 ngicathu uzoba right 100. Ngifuna umkhapha. Baby? Njani? Okay. Kuzoba 200 ukuluka then. Alright, angithi ngizokunika u300 ukuzokwazi ukugibela nawe mama. Okay, ngathanda ke. Mataba nami seniyabona ukuthi sekuyabheda manje. Sesiwakhala umaweni kodwa ke nishumla. So, ngizobona nithengani lapho nane. Jesu! Bona iphutha leli lonke le kukanisho ukuthi Magic athola intombi ngabe sino 100 man.